Ona abantu abascoutsele Orlando Pirates right now ngabahola imali yangempela. Yabo kumele bahole imali yangempela. Games iCAF Champions League round 1 asephelile. And uSofaScore ukhiphe iTeam of the Week. Ubukhiphe iTeam of the Week nje. Team of the Week bawu2 abadlali base South Africa. And uyedwa umdlali odlala la kwiPSL. Umunye udlala le eNorth Africa. And musathi ukubheka la ezansi ugoalkeeper uAE Khayati. Kuba idefender le Al Hilal la. Kuba uSimete. Kuba uJ Mungwenyu weTP Mazembe. Kuba uA Atef wePyramid SC. Mase kuba uElias Mokwana. Yabo udlala Bafana siyamazonke wala eSouth Africa. Mase kuthi phambili kube noI Adel wePyramid FC. Kube noR Soapy wePyramid FC. Mase kuba noMark Diaf weAl Ahly. Mase kuba nomdlali weOrlando Pirates. Umdlali weOrlando Pirates uMoha Nkota umdlali weOrlando Pirates obeqala ukudlala kwiChampions League izolo obezodlala idebut yakhe washaya 2 goals. 2 goals on his debut at Champions League. Debut ncane sana 20 years old. Ngijabulisa ukubona into kanje. Yabo engathi abafana bangayimisela njalo. Each and every game yeChampions League esoyidlala this season engathi bangayimisela abafana bafaka umfutho kanje. Yabo ngiyangijabulisa ukubona into kanje. Because manje sebeya recognize SofaScore nje ubuyikhiphile iTeam of the Week. Ekhombisa ukuthi umfana udlale ngempela izolo yabo. And ube nawo ama chance. Unfortunately amanye ama chance wamisile but ube nawo amanye ama chance and lawo amanye ama chance wasebenzisile yabo. Le beautiful goal eshaye ngaphandle kwebhokisi. Ngibona kunjani yani ngibona ukuthi ayideserve le sports le kwiTeam of the Week. Ube khona omunye umdlali ube ngasithola le sports list. Ngokweni ngibona kunjani mina ngokubona kwami ngibona kuyinto right ukuthi uMoha Nkotha bamrecognize as a good player yabo because ube negame imnandi izolo. Ube negame imnandi ngempela.